Kuhlukene phakathi imibono ngevaterkani egcobe yabulala umuntu ngesikhulu isihluku eMbumbulu. Umbuzo oseqhulwini uthi kungabe udriver wenze ngamabomu yini noma kube ingozi. AmaPakistani asaqhubeka nalomkhuba wokuthuma ingane ukuthi ziyontshotsha izinkukhu emphakathini ukuze bazithenge. Ngikuphita ngenkuzimalanga yesifundiswa esidom esihlulwa ukudefine igama elikahle. SA News with TK Zuma. Sinibingelele sinamukele endabeni ze SA News no TK Zuma, sanibonani. Kuhlukene phakathi imibono enkundleni zokuxhumana ngevaterkani egcobe yabulala umuntu ngesikhulu isihluku eMbumbulu. Umbuzo oseqhulwini uthi kungabe udriver wenze ngamabomu yini noma kube ingozi. Lokhu kwenzeke eMbumbulu ngesikhathi iloli lomkhandlu wamanzi eThekwini lilethe amanzi emzini thizeni kanti umphakathi uvele unenkinga yamanzi esidonse isikhathi eside. Kuthe kusenjalo umphakathi wase uphuma uvimba leli loli ukuze ukwazi ukuthola impendulo kulapho ke yabo into enzeke laphana yazi akekho umuntu awukho umndeni odeserve ukulahlekelwa ilungu lomndeni ngisho kuthiwa lelo lungu lomndeni beligange noma belibheda noma belisephutheni kangakanani. So angazi ukuthi bekwenzakalani laphana, angikwazanga ukuyibuka kahle hle yonke ivideo, I'm a sensitive person, but indlela abachaza ngayo abanye ke bathi udriver umbonile ubhutilo before amshayise, so wenze ngamabomu ubengeka ngamboni ngoba itruck inezibuko ngoba kwenzeke kwazi kwayikabili. So abanye ke bathi there is no way ubengakwazi ukumbona. Okokuqala bese ubephephisa impilo yakhe, so bese umphakathi usuqala ukumlwisa vele. So nobhuti kubonala engathi kunento angazi noma isando noma induku yini ayiphethe yaphana. So bathi abanye isitool se-truck isihlalo siphezulu kakhulu ukuthi ubengakwazi ukumbona, yena ubebaleka, yena ubefuna ukubona indlela eyaphambili ukuze akwazi ukubaleka before alinyazwe umphakathi ngoba umphakathi maso uthukuthele uyingozi kakhulu. So asazi ke nina guys nibona kanjani? Sixolise nanti udaba. Bafowethu, wabayibukile le video, asixoxeni. Do you think udriver wale truck ubembona ubafo before amgxobe ngamasonto oqala emoto noma bengamboni? Esemgxobile ngamasonto oqala emoto, imili truck yangaqhubekela phambili. Do you think ube aware ukuthi sekunomuntu ogxobekile la before afake igear lokuya phambili, ashaya accelerate, waqhubeka kwampitchiza wamqeda? Do you think udriver wenza ngamabomu noma bengaboni? Uzokhumbula ukuthi sithi ka drive iphezulu, ama chances ukuthi abone into eyenzeka la phansi mancane kakhulu. Number 2, lo driver bethukile. AmaPakistani asaqhubeka nalomkhuba wokuthuma ingane ukuthi iziyontshontshwe izinkukhu emphakathini ukuze bazithenge. Lokho kwenzeke emva kokusabalala kwevideo eveza izingane zizikhulumela zona uqobo zisho zithi zithunywe yiwo lamaPakistani athi azambe ziyontshontshwe izinkukhu. Yazi kuthiwa labo doti laba balokhuza amaqhude bathi bafuna amaqhude, bathi badla nje iqhude kuphela. No wonder inkukhu zasekhaya zilahleka kangaka nje. Ungahleki akuhlekwe endabeni. Uyazi izinkukhu njengoba ilahleka kangaka nje emphakathini. Kuthiwa labo my friend laba ibona laba bathuma ingane ezincane kanjani. Angazi ukuthi bazinikani. Mhlawumbe bayinika ama drugs noma bazinika uyazi nansi lemgulukudu. Lumela abafana bayamosha manje nibacabangile abantu abafuye le inkukhu mafana. Ubani kahle athi uyenzani lo msebenzi? Malume lendile lathatha iqhude malume sililethe baye badla wona kuphela basidle isikhukhukazi. Mayiqhuda ulibheki. Kuthiwa nje iqhude sebalethela malume Right. Well, let's get straight to today's question. Today's question is, what do we call an idiot that cannot define the word illegal? Xhumana nathi enkundleni zokuxhumana usitshele ukuthi wena ubona kanjani, usichazele nanokuthi who could it be? And please don't forget you can also promote and advertise your business with us in SA News by dialing the number on screen. Izindaba za SA News zicheme udede futhi zithatha uhlangothi.